uNelsiwe wakwaSibiya ngihlala la eMpophomeni. Ngaqala ukugula ngoMeyi, iBP yami yayingacontroleki. Udokotela wayesengishintshe 5 times amaphilisi. iBP yami nje isho phezulu. Ngingasakwazi nokulala, ngangilala ngihleli ngoba meke ngathi nje ngibeka ikhanda phansi ngithi ngiyalala, hayi ikhanda lingiphethe into ongakazi uyibona. So ngase ngikhetha ukuthi ke ngilale ngihleli kuze kuse ngihleli ngezinqa. Ngagula ekugcineni ngase ngacabanga ukuthi ayingeke ngoba udokotela wami ngathi usehlulekile mina. Ngaso sonke isikhathi mengiya kuyena ayifika i-check iBP ukuthi phezulu, wayekathi ke hayi le BP yakho ngeke izingihlule mina, ashintsha amaphilisi kufane. Kuthe ngenini ilanga kuyisonto mhla 14 September ngeza la enkonzweni ngabhala nje isiqephana esincane, wathi ngena ubaba laphana, ngahamba ngayoguqa, ngiwaphethe namaphilisi engiwaphuzayo. Ngahamba ngayoguqa wawakhulekela amaphilisi, wase wathi akulethwa amanzi, wakhulekela amanzi wathi ngiwaphuze. Emva kokuba ngiqeda ukwaphuza ngezwa ngingqangqazela umzimba wami wonke, kwaba ngathi ngingenwa amakhaza. Yenzeka ke leyo episode kwaze kube ngiyahamba ke ngiyohlala lapha phansi. Mase ngihleli lapha phansi ngezwe ukuthi ngathi kuthi angibuyise, ngiqinisela ayi ngeke, angazi ngasuka kanjani ngiya laphana. Ngayithola nje sengilapha phansi sengiphalaza ngaphalaza. Emva kwaloko sengiphalazile ke ngabuyela la kade ngihleli khona. Ngahamba ngaye ekhaya. Ngithe phambi koba ngihambe amaphilisi ubaba wayewabekela e-altar. Sengihamba ke ngawathatha amaphilisi ngahamba nawo. Mase ngifike ekhaya ayike ngalala, ngathi ayike namhlanje ke ngeke phela, ufuna ukulala nami namhlanje ngifane nabantu bonke. Mind you, angilali nje, ngakusasa fanele ngiye emsebenzini. Kade ngingalela ubusuku bonke, ngivuke ngiye emsebenzini, kodwa futhi emsebenzini ngangingakhathali, ngangingenalutho, ngangi-right. Inkinga nje yayo kuba manje kuthiwa sengiyolala. Ngahamba ke ngaye ekhaya ngalelo langa, ngalala noma la ngangiphethe ngalendlela ejwayele ukungiphatha ngalo, kodwa nje lagcina ngalelo langa ukungiphatha ikhanda. Sengilaliswe kwengane incane, ngilala kusemnyango, akho khanda elingivusayo elingiphathayo. Kuthe ke ngelinye ilanga ke udokotela wasemsebenzini ngoba ubesazi isimo sami, uyangibuza ukuthi unjani. Ngithi mina ayi ngeke sengingcono, abesethi ka uhambe uyo-check iBP bese uza kumina. Okay, ngahamba ngayi-check iBP ngaya kuyena. Wathi hayibo iBP yakho yaphansi kangaka, akusafanele ukudla lamaphilisi. Bengidla u25 mg, ngidla u20, ngidla u12.5. Udokotela wathi nje hayi bungafanele ukudla lamaphilisi aduwadla, iBP yakhe right. Wathi wangiprescribela u5 mg no 12. Ngidla only 2 amaphilisi manje. Kade ngidla amaphilisi amaningi kangaka. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu azi ukuthi kunomthombo la eMpophomeni. Umthombo la uthi mawusungene khona umehluko uba khona. Okuhlule odokotela uNkulunkulu akumhluka.